Yabo manje senipaka ngobusuku manje. Lani benihleleleni sonke lesikhathi ningahambi? Ngoba sishilo phela ukuthi imashi enimashi izohlala ikhona njalo. Manje sefuna ukusokolisa umntwana ebusuku kube lento yenzekayo nje. Kunini bathi hambani? Asho nizobuya amaphepha uma sewa-right. Inkinga yelintele imali phela. Inkinga imali? Asho i-one wenu uyazawuhamba unibhalisela le. Bese seniyakhuphuka senikhuphuka. Kube udosa vele le suitcase man. Angishela nje. Nakuba ngoba kuba ngishile suitcase. Yes, yes. Wayengidonsile suitcase. Wangadonsile suitcase. Wayengafasiletha suitcase uhambe nayo. Le sikhwama. Asiza. Manje nihlukumeza abantwana manje sebusuku manje funa niyoboshwa anamaphepha ngazuthi beningazi ukuthi funa nihambe. Why nifuna ukuthatha ama-chance kahle kahle nifuna ukubonana. Manje nizibhacele la endlini nihaka izingubo kumnyama ngathi akunabantu kanti nikhona la endlini. Nabathi nihluphekisa abantwana manje. Hayi mina nina nilaleli nina. Nazi izinko lapha, nezinko ngeniphathele lapha ne-drink yenzelana abantwana. Yenzelana abantwana sesi. Or kufake na nazi izinko lapha. Sifakele eplastikini. Umusa kaJehova. Nithi ama-passport enze njani? Alright. Azimo. Sitembu sokugcina. Gobhoza. Unomgobhoza. Ishaye kuphi? Siyakubona, sifuna umgobhoza. Siphi istem? Steve. Sasebhodi. Nina abanye? Le madoda ayidlani kakhulu sale nisheshe ngoba vele niyahamba manje idlani nje nisheshe seniyahamba vele kumlenda 2 minutes ngivunyelwe papa leni Madoda nihlala kanjani ngaphandle kwamaphepha? Nisebenza kuphi madoda? Nisebenza kuphi? Anisebenzi? Njengoba mara bekushiwo ukuthi ngeyi-30 niyahamba. Nahlala nihlelele i-transport. Batheni uthe ugovernment ufuna nizochasha i-transport. Amabhasi ale idebeni banye ale Limpopo mawula kuseduzane. zeduzane Limpopo Yeah, mawula eMpumalanga. imali So nihlala nonke kule one room? Nibuya? Nibuya eMaritzburg? Nifike nini? It's 5 days now. Ningayikhi nini? Ngenoyi-2. But uyabona nina nisuka ngale kunamabhasi ngale bo-Pietermaritzburg niza ngapha la kunganamabhasi khona. Aphelile shuthi nina nidelayile guys. Asidleni-ke siqedeni guys, ayiyeza iveni izosithathani. Asidleni.
Banu, Ali. Yeah, I'm red. Ali. I'm red. I'm not wrong. Open the Ali. door. You use it by Ali. You use it by Okay, Baba. The owner wants you out. Ali. Open and out. Ali. one of the kids. Ali. Stand up. Stand up. Stand up. You're calling. eMzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Naku ama-foreigners bayangenela door to door, bayawaqosha, and they're asking them ukuthi bebasalele la South Africa because bekumenyedeliwe ukuthi kufuneka kushaye mhla ka-30 June bahambile bonke labanganawo amaphepha ababili emakhaya. But most of them, they didn't leave. Bakhona labahambile, but bakhona labasasele who are now facing thinking atokuqoshwa ebusuku. Some are getting arrested. Ukuthi basoloku bahlelile njengoba sibona lo sisi bamngenele ebusuku bamtshela ukuthi akapakethe impahla takhe akahambe ngaleso sikhathi ngalobo busuku, because they are saying ukuthi babanikile i-chance ukuthi abahambe, but bona basoloku bahleli bebahlalelini. So Bakosha ngevosho. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.